Nibingelele nguMalibonga Cebekhulu, the big fish, the tutor lana ke siyamnamukela ka grade 6. I-platinum book lena ke ye social science subject lena nje inkulukazi. U-grade 6 ke lona ke njengoba ibona incwadi esisebenzisayo ine gold rhino ngaphandle. Welcome to grade 6. Nkabe yami ke wena ufundile ka grade 5 njengoba ufunde ka grade 5 nje ufunde ngani? Ufunde ngokuthi wena ilokhoza kunama maps. Ufundile ngemap okusho ukuthi itopic yethu yonke imayelana nemap skills njengoba ubona nje nawe lana buka lesi sithombe lesi ubuke laba bantwana abafundi laba bangangawe ubuku ABC ubuke ukuthi laba bantwana ngabe bapointe kuphi laphana yini yona lena bayipointile awubucabanga nje ubukisisa ukuthi okay ngeke uA ukhombe ini uB ukhombe ini uC ukhombe ini ukuveza phela ukuthi uya understanda indaba yani ye map skills. This is geography njengoba ke nazi ukuthi ke sihlukene kabili kune geography kune history kodwa ke thina ke sizoqala ngegeography. What is geography? Is the study of the world we lived in. Okusho ukuthi igeography kahle kahle ke isifundo lesi esithinta esifundisa ngezomhlaba lesi mhlaba le esihlala kuyo ama places ama countries indawo lezi sihlala kuzona. Okusho ukuthi igeography nje imayelana nayo yonke into nje ephakathi ephila kuphi emhlabeni. In term 1 you will look at maps that show different places around the world. Okusho ukuthi kulo term 1 nje sizobe sibheka ini imap nje eveza ini indawo ezahlukahlukene around the world umhlaba wonke jikelele uzobe nje uyibuka uyikhonjiswa. Most maps have lines drawn onto them to help explain where these places are. Okusho ukuthi ke imap nemap ke thiwa ke inama lines. Ama lines ke ayashiwo ukuthi kahle kahle ayasetshenziswa ukuthi ke ilokhozi. Ama lines lawa ayasetshenziswa ukuexplain ukuthi indawo angabe zikuphi na. Okusho ukuthi ke makhulunywa ngama lines kusuke khulunywa ngalama lines lawo. Njengoba wabona nje nama lines lawo ukhulunywa ngawo. Usazofunda nawe ukhululeka. You will learn more about how to find places on a map and how to use an atlas. Kuyashiwo ukuthi lana ke uzophinde futhi ufunde phela ngani na ukuthi zitholakala kanjani indawo ama countries itholakala kuphi itholakala yabo usuke nje uchecka lezo zinto lezo bese uphinde futhi uphinde uwazi ukusebenzisa iatlas. Yini iatlas? Incwadi lena equkethe ama map ahlukahlukene nje akhombisa ukuthi indawo zonke ezitholakalayo oAfrica iAfrica inani no South Africa inamu no Mozambique inani yabo suke kuyinto kanjalo usuphinde futhi ufundiswe ukuyisetshenziswa. You will also find out how to use a map to measure the distance from one place to another. Kuyashiwo futhi ukuthi ke uzophinde futhi wena ufundise ukuthi imap ke isetshenziswa kanjani ukumeasure in ama distance ukusuka kwenye indawo uya kwenye indawo. Ukumeasure ukuthi ke uhamba ibanga elingakanani ukusuka la kini uya kuphi mhlawumbe uye edolobheni noma ukusuka kini ekhaya la uhlala khona uyapi elokhuzeni esikoleni. Activity 1, look at the photography. Na photography yami na ila phambi kwakho. Kuthiwani ke what is the correct name of for the ball these learners are looking at? La kuthiwa ke yini igama kahle kahle laleli ibhola leli igama lalo yini na leli ibhola la awulibone live yini igama lalo kahle kahle mase sibuyele emaqinisweni kuthiwa kuyibhola yini igama la icorrect word yakhona ilithini. Choose 3 places from the list below to explain what each of these 3 learners are pointing to. Thiwa ke kulamagama awukhiphe amathathu
khipha amathathu lamagama lawa ke uwasebenzise kulo ABC ukulokhuza ukulebhela ukuthi u-A ukhombeni u-B ukhombeni ulokhuza u-C ukhombeni awusebenzise lamagama lawa ngabe yami lawo idla amathambo engqondo nje uwasebenzise ukuthi kukhonjweni la then emva kwalokho ke unumber 3 wakho ke sekuthiwa ke manje ke talk about the places that you did not choose in question 2 thiwa le number 2 ke le kuneyindawo ongayithintanga la ongayichozanga yes where are they awuhambe kuyosikhombela nawe ucabanga ukuthi ke angabe ikuziphi la lezi indawo lezi ongayithintanga la esikhathi ulebhela lapho ABC explain why you cannot see all of these places in the photography on page 2 thiwa ka awuchaza ukuthi yini indaba amanye ezinye indawo ungayiboni la yini indaba njengamanje ngibona mina eAfrica ngibona lokhu kancane yini indaba lawa amanye indawo zingavili awucabange nje ukudla amathambo engqondo think deeply ucheck ukuthi yini indaba why engavili amanye places okay then ilokhoza le introduction lezinto ozoyifunda